Tata uMacingwane, khawusixelele umuntu uyalotsholwani kabini? Masiqale sicamagushise kuqala sithi camago. Camago. Yabona ngalombo othetha ngawo nilixhoba lawo. Kwamina nje nilixhoba. Ewe. Yabona before siqhubeke ukho umfo wangapha kwaZulu abathi nguzamani wakwaKhuzwayo. Obhale incwadi esihloko sithi inqolobane yokukhonga nomkhungu wethu. Yeah. Izophuma okwami ngoku isasekubashicileli izophuma ngoSeptember. But ngizabuya nginikeze ingcukaca ukuba amaxabiso ukuthi ibiza malini itholakala kuphi. But ndingakhuthaza nabani na ukuba azitholele yakhe. Ngoba leya ncwadi iyafundisa ngokulobola kusukela ekukhungeni imbala yenkomo ukulobola ukuthi kulotsholelwani kulotsholwa bani kulotsholwa kanjani. Yeah. Ngibuthi nje masibuyeleke kulandawo eFelithole. Ewe. Ndithe nami ndilixhoba. Yabona mina ngalobola enye intombazane yakamhlongo. Yeah. Kunendawo ngapha kufisa entumini. Hayi Ngibuthi nje lapha ngaba qophela umlando. Beka ngoba ngaba lobola ngenkomiso 8 ihamba ngenyawo. Eziphakethe zazi intathu. Ngibuthi ngithini? Yeah. Ngaphezulu ngakhipha isiqo. Izazi imvubu. Hayibo. Ihashi. Lokhu izipho zamkhuba mengizipha zona. Namanga bo. Angangibathumile babeyokhonga. Bathi umkhu wami wayehleli lapha ngasensikeni. Wabonakala esichiphisa. Hawu. Wathetha umfo wabo owehleli lapha ngasemnyango. Wathi kodwa yini inhlongo ukhalelani manje? Kanti sekufiwe nile ekhaya. Uyahlola phela uma wenza lento le. Wathi hayi mfowethu angikhali. Kodwa ngiyakhala futhi. Kwathiwa yini? Wathi ngoba lento eyenzakala ayisandile. Ngiyazibuza ukuthi mina konje ngigezephi ngazoba nenhlanhla kangaka. Umchune ezongilobolela kahle kangaka ingane yami. Wathi wathi nginovalo kodwa nginetwetwe. Wathi kazi ndodakazi uyofika uziphathe kahle yini ubahlonipha abantu bakamchunu uziphathe kahle ungaliphoxi igama lakithi ekubeni abantu basemachunini sebengilobolele kahle kangaka. Wathi hayi phela bakhona uanti bengane noma wayo bazoyala ukuthi iphathwa kanjani ingane. Watshela ke labo engangibathumile abakhungi. Wathi nize nemtshelo umchunu ukuthi la ekhaya kasiyo umkhwenyana. Yeah. Useyindodana kini. Wakhipha ngisho inombolo yakhe wathi nimnike ngisho inombolo angasabi ngifuna ukungifonela noma beba nenkinga kwesinye isikhathi angathi ngumukhwe wakhe ngubaba kuyena akwazi ukukhuluma nami. Okunye nami ngimdodisi. Sengimthatha njengendodana. Hayi kwaba kuhle ke ngangempela hayi kwanza kuba futhi ke ngiyasinelwa ngasinelwa ndifuna kwaba kuhle kwaba ndiyena. Ngithi ngahlala inyanga yabanye kuthe maqala lesibili kwavuka icala engangilenze kunendawo ngala inseleni engase Richards Bay isikhathi sasebenza ngakhona kwavuka icala engangilenze lapho ayimalivuka leli cala impela ayikwasho ukuthi impela la ngichitha. Bheka ngoba ngagcina inkosi enkantolo yangigixabeza ngeminyaka e10. Hayibo namanga. Kwathi emhlanu kwathiwa ngihlala ngaphakathi. Emhlanu izawulengiswa for isikhathi esithize ukuze kube ningatholakali necala elifanayo uma ngitholakala iliyovuka. Kahle wena. Awu cha ngihlaleke into yokuqala engayiqaphela wengasezi lo mfazi ukuzongivakashela ejele. Awu ngithe ngizwa ngosibhinqa amakhasana kwathiwa lo mfazi useqinile. Hayibo. Awu kahle nibo. Kwathiwa cha futhi ndindoda iqomile iwumatsaphu nakusasa. Nebala ke nami ngakubona lokho ngoba akuphela ngasikhathi singakanani zabantathu izinyanga. Hawu. Yayizomlobola. Hayibo kahle wena. Yo isiyolobola kubo futhi. Yamlobola impela nje yamshada futhi nayo isiphuthuphuthu. Hayibo amanga lawo. Ngasho ngathi umadoda injinga ngempela ke lelo. Hayi ngihlale uyabona lapha ejele ngaphela. Mina ejele ngangena ngiqoba u36. Hayibo. Kodwa ngase ngizacile ngase ngiqoba u26. Engimncane ngimncane. Kodwa madoda. Baze babuza obaba lapha ngaphakathi ejele. Kwathiwa yini? Kwathiwa ngatheswa bangithesela iTB. Kwathiwa kunayo.
kwathiwa aka-check-elwe ingculazi. Ya. Ka-check-elwe ingculazi kwathiwa akunani. Kahle. Kwathiwa khona into emidlalo umuntu ngeke yini. Ngahlala ejele ngaze ngasiqeda isigwebo. Ngithe isigwebo sengisiqedile. Into yokuqala engayiqaphela uma ngifika emzini wami. Ngafica umuzi uwenile egcekeni uma ngingena ngaphakathi yiwona akusekho lutho. Hayo. Umfazi kuthiwa wathatha ilungu. Wathatha yonke ngisho impahla yami wayisa kubo. Baqaphela umnandi abangazi. Hayi nangempela-ke bengenza njani ngihambe ngiyiphi manje entumeni ngithatha abafana abancane basekhaya ngithi asambeni. Hayi sihamba ngathi uma ngithi samkhomba ingane sathi nangiya wese siboshwanya-ke lobo khona sephuza utshwala lobo bucashunwayo. Usho lobo bamathini. Ngathi uma ngisangena nje esifutini wesathi uyasiphakamisa isikali lesi. Ithini leli. Ithini lajama. Phela lokhu-ke ngidabula umlomo utshwala bamthinga. Hayibo. Nangamakhala. Hayibo. Wathi sayiphehlela lapho ngibiyabula ngamajazana. Kahle. Ngacasuka ugqoke kwakusadlisa lokho kuyi-opelo yabona. Ugqoke khona kwami amkhahlela ngathi sabe ngimhlohloloza ngihamba naye. Ngathi uma ngingena naye egcekeni ngifica ubhuti wakhona insana yakhona. Ya. Wehlile buye egoli. Ubhizi lapho esibayeni. Hayibo, usenga zona lezi zakho. Ungathi uyazi usengazona lezi engalobula Hayibo. Hayibo. Ngathi mangingena esibayeni lenkomo ayisenga yabona ukuthi lo muntu ucasukile yathuka yagquma kwanqamuka intambo ayibophe ngayinyawo zangemuva uthe mayigquma yamvatela yamshala yamshaya kwaphambana inhlathi wawabheka phezulu phezulu ngathatha ithunga ngamqhumela ngobisi. Kahle wena. Ngathi ubheka usukhuluphile kanjani nidla inkomo zami la nisenga nenkomo zami la. Ngangitshela labafana bakithi ngathi abathathe zonke inkomo zasibayeni. Bheka ngokumhlambi ngathatha umhlambi wenkomo eziwu-32. Kahle wena. Ngangiphenduka ngamkhomba umhlobo ngathi alethi isifone la namhlanje. Konke into zami amabhodo wami ezizule ngayikhipha. Bese ngile ekhaya ngizwe ukuthi ngithini. Bese kwala futhi ngidahathi ngishisa indlela ngoba ngakatshani. Ngathi manje ngiyishisa kanti kunesalukwazi sasingasakwazi ukuhamba sakhona sakhala. Hayibo. Usekhaya. Hawu. Hayi bese kwala ngithi ngibangela amabhadi ngishisa nezakwazi. Athi umhlongo. Ngifuna into zami. Ngathi ngifuna ngisho umquba wenkomo zami. Ya. Angijabula ngangihamba. Ngizwe ukuthi ngithini.